Umlandeli wama-Blue Nations uyitholele kumthandeni manqele igcokama Elisha. Lokhu kuvela phela emva kokuba umthandeni lapha kwikupane zakho waqala waba number 1. Wase yakhomenta lapha epagini langeloviyo wathi emcimbini weqiniso uyohlezi number 1. Manje lo mlisa uhleli kulawo mazwi sezelingisa ngisho iphupha ukungathi uphupha le. Ngitwenza iqiniso ngohlezi number 1. Ngitwenza iqiniso ngohlezi number 1. Umgoda ngeke number 1. Uma ngohlezi number 1 ngitwenza iqiniso. Sasa. Ngitwenza iqiniso ngohlezi number 1. Oh. Kuphuka nezakho. Yo, hayi.